And we are right on form, and every Monday sikhulume ke kanye nomkhandlu weTheku. Isikhathi sikhulume ke noSobaba, the first citizen of Durban, Councillor Xaba, our mayor of Durban, who's always out and about with his sleeves rolled up, ready to do work. Today again, he's out and about, but he gave us his trusted lieutenant to take care of business and hold the fort during his absence. Sikhuluma ngoCouncillor Unkosenhle Madlala, chairperson of governance and human capital, emkhandlunikazi omkhulu weTheku. Namhlanje ke uzosinikeza i-update ke ngokuqaliswa ke kwerenew kwama license okuhweba, business license renewal, and also kade lapha kune sword turning eConubia town center. This is said to create a lot of jobs, so we're going to find out exactly what sikhuluma naye ke uhloko. Sikwamukele emsakazweni ekseni nje sivuka siqala iviki. We're starting it on a good footing, yeah. It indeed promises to be a productive week. Hloko sikubikele sikwamukele kwiGagasi FM. Ngibingelele wena Felix, ngibingelele kuSimini kanjalo nabalaleli beUprising. Sisho omkhulu, siyabonga kakhulu. Ake siqale la mhlambe ke sithi lento ukuvuselelwa kwama license amabhizinisi ukuze ngaphazamise ukuhweba kakhulukazi njengoba siyisikhathi sancibijane, wonke umuntu ezobe ebhukule esebenza silindele nezinkumbi zabantu ezofika la eThekwini. Ngabe lelo hlelo lelo lihamba kanjani? Lo siyabonga kakhulu. Ukuvuselelwa kwama license okuhweba kuyaqala namhlanje njengoba kumhla ka-1 December. Kubaluleke kakhulu ukuthi abanikazi bamabhizinisi basondele bazovuselela ama-license abo ukuze benze isiqiniseko sokuthi amabhizinisi abo ayaqhubeka ayasebenza ngaphandle kokuphazamiseka. Le mkhankaso-ke ukuvuselelwa kwama-license wenzele ukuthi senze ukuthi isiqiniseko sokuthi bonke abantu abasebenzayo eThekwini abanamabhizinisi basebenza ngokusemthethweni. Uyinqamla juqu-ke i-deadline for renewals umhla ka-31 January 2026, sokuthi ukuthi unenyanga ezimbili nje iphelele ukuthi ukwazi ukuthi uzovuselela ilayisensi yakho. Bonke osomabhizinisi bayacela ukuthi beze bazovuselela ama-license abo. Emva komhla ka-31 le deadline sizobe sesithumela-ke ama-inspectors nama-law enforcement agencies ukuthi ayokwenza ama-operations eyobheka ukuthi amabhizinisi avuselelile yini nanokuthi ayacomplya yini. Ngenxa yokuthi siyakhumbula kwaba nesimane esingesihle la khona iy'ngane bezigula zithenge izinto ezingekho emthethweni nezinto ezexpayile tholakala zisemabhizinisini angekho emthethweni. Ngakho-ke sizoqinisekisa kakhulu lokho. Sithi-ke osomabhizinisi abeze bazovuselela mahhala laphaya kwi-business license portal yethu etholakala kuwebsite kamasipala www.durban.gov.za, noma bavakashele amahhovisi kamasipala laba bekade bethole khona ama-license bazovuselela khona. Abanamabhizinisi amasha noma bebekade besabaleka bengenawo ama-license sebagqugquzela nabo ukuthi abasondele, kuzobasiza kakhulu lokho ukuthi babe compliant ukuze amabhizinisi abo abe right. Umthetho-ke wenza amabhizinisi uthi uma une-license kufanele i-license ibe sokuthi le-address oyibhalisa ngayo lelo bhizinisi liselapho, futhi lapho kuleyo address alikho elinye ibhizinisi elenziwayo elingekho emthethweni or elingekho ngaphansi kwale license. Ngakho-ke siyabacela abantu bakithi ukuthi basondele, kuzobasiza kakhulu ukuthi ba-comply isikhathi sisekhona. I absolutely love that. Asenze nisho ukuthi siyacomply ke bekuthi singosomabhizinisi. Siyabona ukuthi last week umkhandlu uyaqhubeka investing back into eThekwini ngoba kuthiwa la ni busy neConubia Business Park. Awusichazele kabanzi ngokuthi how are we doing this? Siyabonga kakhulu. Sibonile la ngomhla ka-27 okuyinsukwana nje izimbalwa ezedlule. Umeya kanjalo nosomabhizinisi nezinye izipheshethwa belapha ya eConubia beyovula beyophendula isoyi ukukhombisa ukuqala kweConubia Business Park. Ule development ke isigaba sokuqala lesi siqala nje kahle kakhulu ngokuthi abaka-Leroy Merlin okuyisikhondlakhondla somabhizinisi bama-home improvement badayisa impahla ezinhle kakhulu. Bengenaso isitolo la eThekwini. Batshale-ke imali engaphezu kwa-222 million ukuthi bazobakha lesi sitolo sabo. Okuyingxenye-ke
yama-phase awu-8 phase yokuqala le but there will be 8 phases Colombo Business Park and i-project yakhona yonke maseyiphelile izocosta around 2 billion rands okusho ukuthi-ke wakheka kwamathuba emisebenzi kanjalo nokuthi basaqhubeka osomabhizinisi bakhombisa kulethemba itheku njengendawo lapho i-development ne-investment ingakwazi ukuthi yenzeke khona kuyasijabulisa kakhulu-ke lokho. Nathi ke sijabulise kakhulu sesiyivala nje hlokohloko lapha izolo beqala umhlangano omkhulu lo wo Speaker of Parliament in the SADC region lapha eNkosi Albert Luthuli Convention Center. Ikabe ukubamba imicimbi enjena kulekela kuphi itheku thina si-impacteka kanjani siyitheku? Siyabonga kakhulu siyaziqhenya kakhulu njengetheku ukuthi sinikezwe ukuhlonipheka ukuthi singathe lo mnyadala we-58 plenary assembly ye-SADC parliamentary forum la khona oSpeaker bamaphalamende ase-SADC yonke bezobe behlangene la eThekwini. Kuyasijabulisa ukuthi ba-choose i-South Africa nokuthi ba-choose iTheku ukuthi kube yithina esibasingathayo. Lo mhlangano-ke uzorana insuku eziyisihlanu njengokuqalile nje izolo uyozuphele mhla ka-5 kuDisemba okusho ukuthi sizobe sino-speaker nama-delegation abo ase-SADC zonke lezi insuku belala emahhotela ethu bedla ukudla kwethu bethenga bevakasha benza yonke into okuhle kakhulu-ke lokho emnothweni wethu waseThekwini futhi-ke ezinye zezinto ezizobe ziyoxoxwa kakhulu lapha kuyodingidwa zona enye yazo indaba ye-climate change siyazi ukuthi sike salimala kanjani ngenxa yeguquko kwemozulu neyikhukhula eThekwini nezinye izinto ezifana nalezo kuzosisiza-ke ukuthi-ke sibenefithe from umqondo ozobuphumela lapha kanjalo namasu ukuthi singalwisana kanjani nalokho. Siyazi-ke ukuthi itheku liyaqhubeka nje nokuthi libukakale njengendawo la khona ukuthi kumele kube nemihlangano ebalulekile izohlanganela khona. Kuyasitholisa kakhulu leko njengabantu baseThekwini. Siyafisa futhi ukuthi izakhamuzi sigqugquzele zigcine itheku li-clean liphephile siqhubeke si-attract eminye futhi imicimbi contribute kakhulu emnothweni wethu nasekudaleni amathuba emisebenzi. I know asibambe lapho kulungile hlokohloko sibonge kakhulu umfoka baba ukuthi sinikeze ke leyo updates from umkhandlu ke weThekwini. Qhubeke nibambe iqine and qhubeke nisenzele umsebenzi omuhle and make it Durban #1 and also travel destination of wonke umuntu who's a holiday maker njoba ke kuyisikhathi kancane. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu nibe nosuku oluhle. Thank you.